Sleepless Beats. Hleli la kanje sithini ngawe nje, sithini? Angichazele impilo yakho. Why ukhetha le mpilo le, mfowethu? Yabo mfethu, le ngifakele imali isheshe, mfethu. Imali isheshe? Ya mfethu. Uyangidida-ke, kanjani kanjani imali isheshe? Mina mfethu nase ngibambe khona, sevele ngayikhethela umsebenzi wami, sengibambe nkonzo. Ah, Isikole mfethu, siyangihlula mfethu. Uyaganga yini lento oyenzayo? Impilo lona. Ah mfethu, ngicela ukuthi ngibe nemali mfethu. Impilo Ngikwazi yakho. nokuthi ngibeke isinkwa etafuleni mfethu, ngilale ngidlile mfethu. Impilo yakho uyayona mfowethu, phindela esikoleni, ayikho lento oyenzayo. Ah mfethu, angibothi ngisazobuya ngiphindele esikoleni mfethu, hayi kuyabheda. Uyalibona naleli zwe liyafa mfethu, iy'boshwa ziningi ejele ngenxa yale mpilo le yokuphuma ngewindi esikoleni mfethu. Awubuyele esikoleni. Nalapha esontweni siyafundiswa ngalokho mjitha, yini? Ah mfethu, angibothi ngizobuya ngibuyele lapho ngoba mfethu nalokho kuyangicasula ukuthi ngibuyele esontweni, hayi mfethu angifuni ngayibona lokho mina. Impilo Yabo nje yakho. mina lento ngifakele into ibe lula nje. Uthi ikhombise i-proof mfethu ukuthi imali ingenela kanjani mfethu. Hayi mfethu, awufunde ukukhuzeka, ayisile lento oyenzayo. Hey baba, letha le phone la. Bese le phone sisebenzise. Hey baba, letha le phone le. Sisebenzise le phone. Hey baba. Fire fire fire. Fire baba. Ngoba ngizokulengisa amathumbu njengamanje. Fire baba. Fire baba. Yayibona mfethu indlela yokubamba inkunzi kalula, buka nje. Mfethu ifoni blind mfethu, ngizoyidayisa mfethu ngithole imali mfethu. Awucabangi ukuthi usisi wakho ubanje inkunzi kanje. Ukukhalela nawe ngelinye ilanga. Hayi mfethu, mina angikekho umuntu ongibamba inkunzi mfethu mina. Bonke batshela kanje, bathi akekho oyobamba omunye inkunzi, kodwa abanye baphelele ejele. Buka nje mfethu, ngenza imali manje futhi. Wena mfethu yini nje oyenzayo mfethu, kusonta nje kuphela mfethu, uhamba uyoguqa lapha ngedolo mfethu, uvuke sekubuhlungu amadolo. Ikona okubalulekile lokho empilweni. Yabo nje lo mjido bebhayiza nje, ngathi umjido usanda kufika le ndaweni, ngiyaqala nokumbona. Azokunetha-ke. Hhayi mfethu, usho kanje, hhayi. Mina ngithuswa ubala mfethu. Manje ntwana sekushubile, ukhala ukhicikici khakha seyisukile, ithina edlala uthikithaka siyabukisa. Sure, scoof, ungalimala sinayikwali thina, sibali sifuna imali, ngiphatha ingane engababoni abanye abantu, ingane blind, thina silali siphanta njalo lesi. Nale ntwana ayisabuyi-ke manje. Eyi, azokwenzakaleni? Na nayi nje. Yiyo ngithi. Hawu. Bafethu, Singimanje inkunzi manje. Omunye umjita ethi into ezimnyama laphana. Hayi ngeke, hayi ngeke. Ithanda iyadlala. Hayi Kodwa sengibanjwe inkunzi. Hayi ngeke. Yazi ngithi uyadlala, buka sengiqeda kumhleka manje. Hawu, yazi lo muntu usigqilazile lana endaweni. Imake nibanjwe umuntu onjani wena? Izinto ezimnyama. Emubi nje, angimazi mina ngimqondi. Nawe wadefa izinto ezimnyama. Yeah. Senze njani ke manje? Silande lezi zinto. Yeah. Asami Plus inemali yethu, ine airtime yethu le. Eh, Sambeni. Hawu, sambeni, hawu. Hayi. Uye lo. Usho nje? Hayi bafethu, kodwa ngaleli. Unze uya. Ubaleka. Akukho kunye, akukho. Ngibhuti, ngibizelani? Lo bhuti, ngibizelani? Ngiyaphuthuma mina. Abakutshela abantu ukuthi mawudlala indlela kakhokho. Hhayi, baze bengize bengitshela ukukhokhelani futhi. Hayi, kuyasahlangene nawe. Hayi bhuti, ngeke ngize ngikwazi mina, anginayo imali. Lokho funa lento ikwenza izibe nzima nje. Hayi bhuti, ngize ngikwazi. Khokha le mali, khokha le mali. Yabo le bafana sebendlela esitimela-ke manje, uthi kukhale sami isicathulo la. Angizuza mina ngabo manje, ngiyababona sebefaka ubhozo manje, kushoda kancane befaka onyama. Bengisazophindiselela nkosi yami imali yami, ifoni yami, ngiyisebenzele iminyaka kanje. Sis. Vele ngiyiphindiselele-ke mina. Umnqobo kayi-one-ke mina. Mina ngiphethe lesinqonqa wena ngizodlala abafana laba bezongimosha indawo yami. Eyami le place le. Njenganamhlanje kusasa evelile kumele ngibaplanele. Njengamanje ngikwenza umsebenzi wami. Ngenza idili yami. Hayi mani ba amanzi esidi lawa amanzi. Kulapha. Kulongikhombisa khona amanzi. Uye lo masaka lo. Wena ndoda uthatha lapho isibindi lesi ubamba ubamba. Njengamanje imali yakho. Imali yakho. Ngiyaqala nokufika futhi la sizoba inkosi. Ikhali phansi sile manje njengamadoda kumhla kusabi la mina. La mhlampe sile njengamadoda. Hayi mina ngiphethe la. Enza kusele ngakho ngoba yami. Sebenzisana ubuntu wathi uzongilwisa nje wena la. Hayi mfethu bheka izinto zami mfethu. Ukuthi uzamani? Ngiyaxolisa mfethu. Ngiyaxolisa mfethu. Uwelile kumabhayizi nje ngizokubulala. Hayi mfethu Ujumbo kaYohane ndoda. Angithinti noma ngombani. Ngiyakuzwa mfethu. Hamba kuthela amandla. Sekhona manje hamba la uzongihamba la wena. Hamba hamba. Yes, hamba. Sabuthulana.